Uthi hulumeni khuza abantu bakho. Angiyazi. Wabalekele. Kanti ngingasho basho bungayilaleli. Bengilandela kodwa bengingalaleli Okay. kunjani. Ashayile ithi uhulamla kanjani Wena ufuna manga ihakukho ukulungisa ngesenzo sakho wemxabane ulamla kanjani ulamla kanjani wena ufuna manga ihakukho ukulungisa ngesenzo sakho wemxabane Ayisicula ngathi sifaka ama-earphones. Ngiyazi phela ukuthi ayikhona ngeke. Yabona mawusuka nje babe. Sekuyinkinga. No kulungile asenze esize ngakho siyeke esingezanga ngakho abaculayo Hey ngeke sizabojolayo thina sibakwazi ukuthi becaciseleke ngeimpilo zabo ngoba stuck basehlathini abazi ukuthi kwenzakalani. No akunankinga abafethu sisekazi la sikhona igama lami uVusi Mavusana aka Mavuthela kanti ke naniyazi ukuthi always angihambi ngedwa ngiphethe ubafo. Hey santumela lapho sinibingelele sinamukele kwethu yaza brothers igama lami mina nguMusa Manqele abamaziyo bathi uDr M silungisa inhliziyo sidokotela ingqondo sidokotela konke kanti ke webafu uhlangothi asuluthathi sizimele ngoba sesayimela vele SABC. No kulungile bafethu niyazi udaba lwethu always ukuhluka nje ubulili ngelinye ilanga abesifazane ngelinye ilanga abesilisa ngelinye ilanga ilaba abanye yebo ngizocela ubabize ubhuti besondele beyichaza ukuthi kwenzakalani mafuna sibasize ngani Phansi khona nakho ke cela nisondele ikapsana mhlali kokwana Tsena mo nakho ke bafo Mklele bethu. Nakho ke bese awuzwe. nakho Kabuya hamba kahle. Hayi. Wa ngathi uyinkambe phansi ngathi umuntu othulayo. njalo bafu Unjalo ne? Awuthi ukhulume la phezulu sizwe. Awuthi hakukho okulungiswa kwesenzo sakho wemxa. khona phe Awukhona ukucula. Ukhona ukwenzani? awu maskanda Udla abafazi babantu. Okay ngiyakuzwa kabuya kulungile. Bafethu igama ubani? nguthatha mina Khotman Uthatho. Wona Thato. Igama ubani mfethu? elami Nkosinathi Nkosinathi. Siyabonga bafethu mina nguVusi Manqele lo noMusa Manqele sibiye kwiDwaza Brothers. Siyabonga futhi ukuthi nisithembe ngodaba lweni ukuthi singakhona ukunisiza ukuthi hey kunje. So tshelani mina bafethu kwenzakalani phela? Khotman mina nginenkinga nejive enkulu yazi enye mama lami langihlupha man Okay. Aish mama lami ahlali stay yazi Alihlali still. alibhizi nabafana abancane man gijimisa abafana abancane Ubaba. Aish Khotman Ntwani you bawo Khotman So utshela mina okay ake siqale la before sifikele ukuthi ibhizinisi nabantu abancane umamazi wahlangana kuphi naye umthanda yini yenza ukuthi umthande nina how long niphusha sina 2.5 no imama ngahlangana khona la eGasa around yabo hayi mama lento engilithanda Aish la kunekhe man umuntu uthi manje mangibheka ngibona ifuture wife yabo Okay. Ningi like engakuchaza ngani yokuningi Ngiyamthanda. yokabi Khotman Aish Ngiyakuzwa uthi ubani igama lakhe ubani ubunolo Ubonolo Ngiqalisa ubani ubonolo Tshela mina kabuyami ubonolo nawe umuntu wakho umuntu wakho ubonolo makamisi lokho sitshontshana mina na onina bentshontshana so ibi official ukuthi niyatshontshana yibe kuyinizathu esizosintshontsana Aish why bengayenzi straight why bentshontshana yena wangitshela ukuthi awunomuntu yabo okuthethe unomuntu wena umuntu unaye umuntu wena ubungana mina nginawo umuntu so nawe uyatshontsha nawe uyasitshontsha siyatshontsana sishanda carpet le so okay nihlangana kuphi kanjani yini yenza ukuthi uthande ukumntshontsha Aish sahlangana kumamashi mashi kanjani mamashi lezi zinto ezokutoyitoya kukhona mashani masengibona usuthi izandla nihlangana kuyimashani manje hawo nidoyisa nje nibhekene and then ubani olanda omunye lapha kuyimashani manje wena wamlanda uchazwa yini ngoba umlanda nje Aish ngoba wena unayo intombi ngithi yini lebichaza ukuthi umlanda Aish ngazibonela yena yabo nobushoti bakhe ushote njalo okay manje ngamlanda ngase sengikhuluma naye
ngathi ngicela nginike inamba yakhe sesikhuluma efonini wanginika naye. Wakuveza ukuthi unayo umuntu. Hawu wangitshela yena. Wena wakuveza ukuthi nawe unawo umuntu. Mina zange ngamtshela ngamqambela amanga ukuthi hayi. Awuthi awunayo. So mayekutshela ukuthi yena unayo umuntu awuzange ube nalo uvalo lokuthi eish umuntu wabantu. Azange ngaba nayo ngoba mina ngiyazi ukuthi lapha ngiyenzana. Ngowe. So akwazi ucabanga ukuthi mhla sabanjwa kuyokwenzakalani mhlawumbe la uyombulala. Eish ngamtshela yena ngathi hayi akumelanga atshele umuntu ngalento. Lento kumele ihlale phakathi kwethu sithu. Manje bangibuza ubafo yena beke ngilandile yena ubafo. Okay. Makangilanda angibuza ukuthi ngimyenzani mina intombi yakhe. Yeah. Bese ngiyiphika mina ukuthi ayikho into engiyenzayo mina nentombi yakhe. Manje ubafo yena sekafuna ukungipreknisha manje. That's why sila manje. So wena uzelana ngoba uthreatnishiwe. Ubafo. Uyayisola ngento yenzile bakuthusa. Eish manje ngiyayisola ngoba ubafo yasekangiphisa kabuhlungu manje. Mfethu le ndaba ngiyayizwa uyayichaza naye uyayichaza ukuthi yaqala kanjani yavunywa kwavunyelwana ngani nani. So wena mfethu ama red flags kade wabona yini ukuthi ayi mhlawumbe konke yenzakalayo lana angisengekho ngedwa la or mhlawumbe Mina hlahle ukuthi mina ngikuchiqinise. nanokuthi nje mfethu uthole kanjani mfethu yonke lento le ukuthi umamazi uthola nomfana. Izinja zami yabo, izinja zami zingayilathi temfetu mama lakho ngathi laganga nomfana omncane angayithembi. Ayithola balule ngitshela into tokuganya ecina ngambuza naye mfethu. Ngizwa bathi ayithola manje ayiphika ubuza umamazi ayiphika man upro izinja zami zangikhomba ukuthi nangu umuntu obhizinisi umamazi intwana encane manje ilandayo ayiphika naye for isikhathi eside agcina ngambona ayithi ngcono wena ngizokubulala wena yazi la sakhipha iqiniso khona ukuthi mina ni mama lakho senza kanje thola. Okay. My mama nalo ngiyalibuza lisaphika still. Oh still namanje mombuza saphika even umtshela ukuthi le ntona yakho ngibuya ku still yaphika. Still. Shit. So okay manje mama sizomlanda njengemplan yakho nje ukushilo ukuthi uzomlanda eze la umthembise ukuthi ngabe ngiyini surprise what. Yeah. So ufuna kuzokwenzakalani after masela umamazi? Alahle mina ukuthi manje ngifuna like ukuphila nomuntu ngicaba ukuthi la khona uthando loyalty khona why uthi ngiphila nomuntu ngihambe ngiyophanda sithi siphandela kanti ngiyasibhayizisa mina right. Ngifuna ukwazi iqiniso nje ngokuyasikhulumela thi uyamazi right. Ngokuphika kwakhe ngoba nobro ngikhombile nama chat nani so banento eziningi labantu dala shoot angazi uthe unani nemanti nahlangene ngisinemanti nenyanga nihlangene. So iparaseso beniyenza vele iparaseso. Misiyenza vele. Protection. Misisebenzisa. Nisebenzisa. Yebo. Okay. Yena umnandi yena. Waqhubeka. Okay. Okay. So wena nje manje ufuna kwenzakaleni masuzomlanda umamazi zela. Ngamlanda yena. Uyazi umamazi ukuthi wena le ndaba isiqhumile. Akazi yena. Uzove Skype naye khona la. Okay. But uyafuna ukuthi ixazululeke lo ngale ndaba. Mina ngifuna sicazulule mina naye. Yini ongayisho mhlawumbe kubafo ngesimo senzile ngento enzakalile nje before afike umamazi yini ongayisho? Eish. Bangayisho bangathi abafo uyaxolisa yabona into engiyenzile kumili yakho. Yabo. Ungcono ngiphume kuyo uhlale nayo wena yabo. It's better ngiqhubeke nina mina umuntu ngifuna ukuphuma yabo. Ungaqhubeka ngoba yena uthi yangithola mina naye singatshontshana yabo. Yena ufuna ukuthi wena umnike isikhathi. Awakamnika isikhathi. Usayazazi inkinga zabo. Inkinga zabo nje into ebekuyixoxa yakutshela ukuthi akakunike isikhathi. Ukuyangitshela ngithi ngicela ukumshala lapha empedweni angithi sinokurelax. Sisixoxe mina naye. Ayabo blanda. Khuluma izinto ayikhulumayo lo. No umnandi mfethu uzenayo sithi. Bana ngicela ukunika something for. Iplay ezokwazi usemvala kahle. No, ngiyakuzwa nkabi yami. So wena unayo umuntu? Ukhona yena. Unayo umuntu nokhona. So uyimisele ngayo noma mhlawumbe usajola nje because Aisha ngumuntu wami vele na ngizimisele ngayo maka yena ukuthi akazi ukuthi ngibhizi ngitshontshana. Ngokucabanga kuzomphatha kanjani mengakuthola lokho ukuthi uthana nabantu abadala? Izomphatha kabuhlungu ende mina ngifuna ehlukane nomuntu wami. Maye ekudampa ngenxa usetholile ungamsola yini?
Asha ngeke ngimsole. Umsola. Hayi. Okay. So umucabanga lona kwesifazane oza la uzophatheka kanjani uthola ukuthi lento enivumelane ngayo nina ukuthi siyayifihla lento wena usuvele weza la. Mina yomtshela ngoba i-out yakhe hayi and naka afuna ukukhuluma naye. Afuna ukukhuluma. Ngoba yena hlezi aquqa lapha kwami lapha. Aza. Awungitshela ukuthi awuzongibulala ufa ngiyeke Ubani, intombi Mtshitha? yakhe. Umucabanga bezokubulala ngempela or ubekusabisa nje ukuthi ukhipha iqiniso. Hayi. Angazi ngokuya ngokwakhe ngoba wavesika emakayeza lapha uze ngumsini. Okay. Ngeke ungeze ngomsitho bese uphuma uyophanta. Imagine kuwena lo mjida ewuwena. Uphuma uyophanta. Usuyabuya uzwa Oliver bekutshela ukuthi nentwana eshaya iParadise sokabhlungu kabi lapha. Hayi. Oh. One, 2, 3. Happy birthday present. Ki ye present ta gawe bo? Present. Present. Ki ye present ta? AJ. Eche na ganto mtse. Ha ke mtsi why? Mtse. Ha. Eba fukusichaze la. Unsiphi? Hello. Alright. Ke shapa. Ngishapha. Yini na unsiphi? Ha hakutsi siras. Wena wamtseba. Ngiyamazi mina baba. Bonolo ma. Ke nikibua lisibhoko ge go phone. Nikibua lisibhoko. Ha hle yo. Umputsa ntho tse. Uyawuzwa bro. Kanti why o etsa jwalo? Wa ketsa jwalo. Why o etsa jwalo? Wena O itse o why o rekisetsa enza jwalo? present, ke Wa present. wenza njalo wena? Ho balekile go ko arabe karabo yono. Important. Ngitelisa abafana abancane wawugijimisa abafana abancane why? Hangi Oh, mgijimisa ngasenze next mina naye. Aninzi next. No. Shothi umphiwe umntana kanjalo nje. Ha magaretse next. Oh, uyisipoko kuye uyighost. Hi maybe one law. So lento sitele yona my brother lana my sister nje igama lami ngovusi ngiyaxolisa ukugqubeka nje but igama lami ngovusi ngibe ku Dwaza Brothers. Lento sitele yona ubhutila oshotha kusiyo. Asiyona. Ngoba usakusiyona wazi ngathi usitsheleni. Ha ke tsebe. Manje I wayiphendula ke into ongazi. ke chong. Ma? I ke le mputsa ntho le reng a ljutsitseng yona. Why ungabuza ukuthi utheni? Why uthi akusiyona? It's because of how important ho nna. Ini leyo? Yona ntho e chilo. Bafu. Yebo. Cela umchazele my sister ukuthi yini eniyenzayo. Akujani nalo. Linojana kumnate, linojana mina ngiyaphuma everyday ngiyavuka ekuseni kantoni ufaka abafana abancane. Ujana abafana le abancane. komsebetsing he. Esiphandela ba. So usuyamazi. Uyama. Qhubeka. Yeah, ke amtseba. Tule emsebenzi. Umthe. Yeah, ke amtseba. Nahlangana kwemashini masha. Sorry. Ngithi uthi bafu nahlangana kwemashini masha niqala ukukhuluma ngoba dikumashwa nje. Sokule Uthabitse imali kanti uyazi ukuthi gijimisa abafana abancane. Asintho nesintho siras. Nesinto serious. Nesintho siras. Yes, sicela ukuhlangana lapho bhuti. so bengasinto serious. No. Benenza nje. Yini mhlawumbe benza ukuthi wenze lokho kade wenza naye while wazi ukuthi unayo umuntu othandana naye and uyaphanta umake sure ukuthi ni ba right in yini yenza ukuthi ugcine ufuna lo mfana. Like bhuti, chelete, I satisfy motho wa mosadi. Chelete, I satisfy. Akbatluba mara. Yini satisfy. Like ke na le di needs which is tsa ka mo kamereng. Abutona ha ntho ha Uye kade zena zote zasekamereni. Yes. Reason ke thotse ngwana omnyane is because of nikhutlisa madi wang understand. Komfong mfana umncantelisa ngumfana seKastlam. Bangibheka sasuthini le Khotman. Yo ha ke tsebe ke reng but then le wena no samfi nako no dula le mosebetsing which is lena ne ke hloka nako. Ngenzela ba ka telete. Njoba ngiyekho ngenzela ba. O lo etsa chelete. So- Chelete e nketsang. Ke motho ke na le di feelings. Awuzange ucabanga mhlawumbe ukuthi uhlale naye phansi umtshela ukuthi yazi imali ayikho enough ngidinga isikhathi sakho ngidinga wena ekamereni present yakho awuzange ucabanga ukuhlala phansi naye. No, ke la zama hola hore like ke zama bua le nene. But always I ke re bua le nna. O ntjwetsa ka hore o ya mosebetsing. O etsa eng? So nna ho boneng wa ka. Ke bone nkare o na batla ho shebana le mosebetsi. Instead of nna. So le nna I had hore le nna ke shebane le mosebetsi wa ka.
Okay. So bekuzokuphatha kanjani nje mfethu ukuzwa uhlapha ukuthi my brother uhambile o-attack olomfana lo wamlimaza. Bengizofila bad ukuthi why am-attackile. Leyo bezoba buhlungu ne, but then nami benginama-minutes, but then askisi. Askis phela ya. Because impilo yakho Askisi bibeke kumuntu wami. Lo akusumuntu wami. kusumuntu wakho. Hayi, you are never my person. Ngiyaxolisa baby. Nanye ngixole mina. Awumthandi lo mfo. Aye ngeke ngiwazi, angazi. Hayibo. Awuthi ngizomanda wena. Ngicela ukuphinde lo mbuzo mhlawumbe awuzwa kahle. Awumthandi yini lo mfo lo? Lo? Yes. Yebo bhuti, angazi ukuthi ngizokuphendula ngithini. Simple, yes or no? Because I believe ukuthi ngeke ukwazi awukwazi ukulala nomuntu ongamthandi. Ya, leli var goed man la. Leli var. Wetsa masepa yabo. Wetsa masepa. Jalo mpitsitse camera. Wetsa masepa. No sa khona bua le nna. Khoneng ke bua le wena ipheka. Khoneng like kunini. Ni mati kahle kahle ngibuza into eyi. And at that month. Okay. Usamthanda ubhuti. Yeah, Safisa niqhubeke. ngiyamthanda, yeah. Mawucabanga yini oyidinga ukuthi yenzeke ukuze nikwazi ukuthi niqhubeke right ungalokho naka abantu asemaceleni nani yini mhlawumbe kumele usishintshe or yenzeke Ukuthi yena naye a-change ukwenza ne, ayekele ukubheka umsebenzi kakhulu. Anginaye ngiphi isikhathi. Then nami ngizomekela umntana omncane. futhi bangayeka umsebenzi umntwana omncane akumyeke. Hayi, angazi kuzobonakala khona. Ashuthi Ngimuphi isikhathi mina yabo. Ngimuphi isikhathi nawe yazi. Awumeka ukuthi umuphi isikhathi. Bafu unomsebenzi ostable noma uyahaslisha. anginawo umsebenzi stem. Ngizwa ngathi kuthiwa uyaphanda noma Hayi like ngiyasipana straight. unekhathi Yeah. 9 to 5 because if bengizothi uyahaslisha bengizothi mina miyekele because vele isikhathi sokuthi sakhe sizoba sincane and usumbonile ukuthi umuntu kanjani. Yeah, if bowuphanda but if usebenza ngesikhathi ukuthi mhlawumbe uthi 9 to 6 which means i-relationship yakho usangasebenza kuyona sangayilungisa kulezi zinto akakhala ngazo. It was going to be a different story if mhlawumbe bowuphanda uhlanganisa because kuyenzeka uphanda ushayo 1 yabo usemphantweni Yeah. uhlanganisa ilife fonini but mokuthi wena ngo6 uyangena mhlawumbe ngo4 uyashayisa then which means nawe mhlawumbe on your side ungakhona ukuthi ulungise ischedule sakho ukuze ukwazi nomama ukuthi ni connect. Lento akakhala ngayo is very important ku relationship. Yabo lento akakhala ngayo it's the most important thing ku relationship. Line connector khona emotionally spiritual. If lento ayisenzeki niya disconnect. There's no love, there's no relationship without sex, especially if ngena yenza before. If mhlawumbe niqale relationship ningayenzanga sex, then that's understandable. But once naqale relationship nayenza, you need to keep up. Obvious, not every time, not every day, but you need to keep up because that's where you guys find your connect. Me saying that when my sister kusho ukuthi wena ku right lokho kwenzile, that was very very wrong. Because wena uphume ku relationship yakho uhamba olala nomfana omncane ngaphandle noma kuthi ulale nomfana omdala kuyafana. Kodwa uphumile ku relationship wahamba wayofuna enye into ngaphandle. Right? Wahlula okuyiqoqo, wahlula ukubekezela. There's no way ukuthi ngeke ukwazi ukuhlala without sex. Yes unawo ama needs but ungakhona mfethu ukubekezela. Ukhulume naye futhi umtshele ukuthi mfethu mina u1 no2 no3 ngiyawucela. U1 no2 no3 ngiyawucela. U-initiate because abantu abaningi bayanqena uku-initiate. Initiate sex mfethu. Uma uyintombazane uyakhona uku-initiate i-sex. Next awukuphi? Nungikupa mara khathethi musini. Khathi sikwenze ukwenze Khaya angagibela nokugibela ngi. So Nelsa expect wena ulale. Nami ngisuke ngikhathela ngicishe. Mawukhathe awufethu ngathi ungala. Wena wenze ngikhathala. naye ama-needs wakhe Mina uyakhathala. ngiyakhathali kuwe. Awukhathali wena. Ngasemncane igazi fresh. Okay, no, okay, it's fine. Lento kanjena ke my sister. Njoba silana uma nangubhodi uyambona nangubhodi. So ubhodi yena osilandile wasilisa lana. Walandana nangumfana, wamletha lana because ushilo ukuthi wena kade uyiphika le ndaba. So uvela wamlanda wamconfronta umfana wavuma yonke into. That's why silana namhlanje. That's why ulandwe ngokuthi uzobona isurprise. Isurprise iyo le. So njengamanje ke ngifuna ukwazi la because thina sizohamba nje manje sibuyele la sisuka khona. Nansi nishiye. Because ubafu befuna nje ukuthi wena uze
ukhulume ekhona lokho cause uthi uhlezi uphika. So yini ufuna yenzeke njengamanje? Ithini indaba yakho? Qale kuwe nje. Into emele yenzeke ngcono mina nawe bona siyishiye indaba yethu yabo. Ubuyele kumuntu wakho. Ngoba yena ubhizi angitreatnisha la. Yakutreatnisha. Cabanga. Uza kwami cabanga. So wena into efunayo le. Lento le akuseyifunayo. Wena ufunani kanti? Hayi ngiyabuza ke botsa. Kufa ukuqhubeka wethu bayingaqhubeki nithi ningishiye mina. No, I ka re ke batla ho qhubeka. Ke re ke ntho e batlang na. Phela wa mtreatnisha o tlo etsa jwang ngwana batho? Kodwa wena my sister uyafuna ukuthi athi ufuna ukuqhubeka nawe. Akasho jwang. Akasho jwang. Uyayibona Hotman. Yeah. Shothi mina ngislima kusho nje. Aka go stlat. Make so. I ke watch hore mara it's fine re nka e tlwelane. Wena ntso ngata. Ngisakuthanda maye wenza amasimo. Mara ngicolisile. Angixolisanga. Uxolisile. Ngixola. Xolisa nje sewuright nje ukuthi nje xolisa. Mara akere ngiri ke axolisa. Bese ekhohlwe yonke lento ezakale. Halibali because of unconfrontile. Ke dumetse. Ko re fitise. Then we carry on re etse le la pala. Awutumetsanga. Do you think it's that easy to forget? Just because you said sorry watching ngiyaxolisa. Do you think kulula ukukhohlwa lezinto wena uzenzile? Ni trust nje like ngiyayiluza ngakuwe. Hotman. Bengakuphatha kanjalo uthola ukuthi lento yenzayo uyena ujola nomunye umama nje omdala. Umdala. Yo, aketse even ikhletha but nekhletha ntwe maybe nna ne kwithola ka yo. Buzo isola ngayo. Yes. And yashana lo muntu Hotman. Uyabethana lo muntu. Uyabethana lo muntu. Okay. Yazi ukuthi ngiyabona laba bane unfinished business serious. Nanga umuntu engifuna ubuya kuye before ngikhohle something. Yeah. Yazi oqhawe lami ne. Yabona umuntu once wakutshelwa approach umuntu wakutshela ukuthi unomuntu. Sengikutshelela for you next time. Run with your 2 feet. Phuma Kanjani? umuntu mangakutshela ukuthi unomuntu kodwa singenza something. Phuma kulo muntu loyo. Yes, uyifaka engozini serious kabi. A heavy. Anything can happen. Uma kuleyo situation. And manje lento mayenzakala ungafa or especially ukufa nje. Because kunabanye abantu abareacta ngenye indlela kuthiwa ama situations. Mhlawumbe mina ngiyakubona ukuthi awunanga nale ntwana lelala no madam wami ngikubulala ufi. Phelile ngawo. Right? So ube careful futhi ngezinye izinto. Ungazenzi ngenkanuko. Zenza ngengqondo before wenze into apply ingqondo yakho uqala ukuthi lento ingapheli lapha. Especially intweni kanje. Uthi uma uyenza into uphinde ucheck ukuthi kungenzakalani. Wena if into kanje mengenzeka kuwe kumuntu wakho wena ungafila kanjani? If wena ithekeni yakho kwenzeka lento oyenzayo wena nalo othi unomuntu kodwa singayenza lento. Wena ungafila kanjani mangathiwa umuntu wakho ngoba uthe unomuntu? Wena ungafila kanjani umuntu wakho mebe bengam-offerisha leyo offer le ayithathe? Ngafila kabuhlungu. Ngaphula inhliziyo yakho ne. So wena now what you did uphule inhliziyo ka my brother. Nang futhi lo oyivumele lento le. Uyo ungenza futhi mhlambe angeke ngithi ukumanipulate because umdala you are old enough nepass. But now my sister uyivulelile lento uthi yenzeke. Wafaka impilo yakhe kuphi engcupheni. Because he could have uthuka wamlanda private. Wamlanda 99. This guy ngabe udecide ukuthi umfana ngijwayela amasimba. I decide ukumgwaza or decide ukumdubula or decide ukumshaya. Ngenxa yakho alimali. Ngenxa yakho. Mara at that time Ngokuthi uhluleka ukuvala imilenze yakho. Usile kuwe masikoqala iphiko. I'm not talking about you. Ke bua ka ngwana. If wena no qeta mlata ke re nka batlile kona ntsetsa go mlata. So lena o tshona ibona stress. So lena ke blame. Ma kulelethe go phone ngore kukuze out ya go tlogela go tla. O ntshetse phone. Some of the messages are kidi shape. Ke qhubeka conversation ha se ke ibona se. Uthi bekumele akutshele yena ukuthi uyakuhlupha lo. Ukuthi uyamhlupha. Yes. At that time maybe ne ke tla zama go ke stop and ke etsang le yena. Okay. But then
ha re kopana face to face hundreds we carry on doing whatever that makes us happy Okay. utsho ne ke bona lena Kufa mnandi Ibikujabulisa ne. leyo nto leyo. Ibikujabulisa ngithi lento eniyenza. I don't wanna lie yona nentabisa Bikuthabisa. yes So then leave this guy alone because clearly ujabulile la. Qhubeka Kuyamrata. Umyeka awumrati. yini enze ukuthi umratiswa yini Akamrati. umfa tšhelete umratiswa yishelete Rata chelete. no le beside ne ko rata at first ne o no mfa tšhelete no mfa umrata nako. at first Akasamrati now. But usemratisela ini? Chelete. le eyenza ukuthi mayefuna ichelete wena usalobudotsi ufaka umfana Yes. Uyakunika chelete bese uyofuna. a ke o na mfa nako ne ke mo rata a mfa le tšhelete so yena o la decide gore re ke fe tšhelete nako over my girlfriend no ha e sebetse jwalo in relationship I know. fethi ibhola lise ezandleni zakho Angiboni kanjalo mina khutman lam. Hayi, think is chai la mina. uyamamtshela nje amagama aqondile abheke Hayi, sister. Nanti kamnca with you. o right ka Mnca with you. okay ha e bo batla ke ntho e batlang ha ke no forced Yeah. mara wa tseba o tlo khutla mse khona ufuna ukisho Hayi mina mhlawumbe bafaki uqalise ngapha or mhlawumbe uqalisa ngapha or kububu babili ngeke kubafu. Mavuma nje mawumyeka ukuthi asale nobani. Asale nawe mina. Mafo mina thi ungamiyeki uzohlupha nginomfazi wami. Noma uthi siyatshontshana mina naye. Siyatshontshana. Mina ngithini maloko ntshontshala. So wena kahle ukutshela uba futhi aqhubeke naye. Ngingazoza ukutshontsha futhi. Ngizophuma kuyo uzodelete inamba yami eblock nami ngizoyenza njalo. Namnca ngayo bro. Namnca. khona ufuna ukusho usuhlukweni ngapha usu right noba funa uqhubeka nomuntu wakhe khona ufuna ukusho mhlawumbe ayikho into ngifuna ukuyisho right ubuyele endlini ubuyela endlini ngizakutla khutlela hayi awuna kuthatha khona ufuna Ukhona ukusho hayi. Musa. Hayi lutho. khutla kohaye mama iya komrawo Hayi bye bye. iya komrawo cha bekungokwesilo kade ufuna ukufaka emehlweni usuyiphompotha bafethu nja yami uyi-avoid izinto ey'fana lezi yabo lucky umjida akaze ayithathe nge-violence or in mhlawumbe ngoba bekune-mashmash that's why elande nge-peaceful yabo but kodwa nje sengikhuluma into eserious into kanje uyi-avoid because ngelinye ilanga ngeke umthole umjida ufana nalo ozokulanda ekhulume nawe grand ngiyenza ukuthi umuntu ozoku-attack-a yabo Yebo nami ngibongela leyo. uyothi uchaza egcineni uyochaza sekulate ne Sekunyuka amagama. yes nanabantu nje mfethu abantu asebekude nempilo wena yabo nje wena impilo yakho nalo sesadela ayilingani yena unezinto asedlule kuzo empilweni ungakadluli nakuzo kodwa wena usuyamginqa Uthi nje hayi cha. Ucabanga umginqa ne-experience yakhe la nayo ukudala ngayo. Uyasebenza nje ukusebenza kodwa cha. Hayi. Khona umsebenzi khona. Uqedile ngesikole. Wasiceda 2023. okay no nankinga bafo isinqumo sathile yisona awuyisoli ngaso Hayi, cha ngisoli. hayi no akunankinga mfethu siyabonga kakhulu nathi ukuthi usibhalele usibize usithembe ukuthi singayilungisa le ndaba ndawonye bungayenza lento wedwa bungamshiya umama wedwa kodwa ke siyabonga ukuthi sila namhlanje Abunga mina khutman lam. okay Gentlemen. siyabonga bafethu Siyabonga. done hey akukho okulungiswa kwesenzo sakho wemxabanisi ulamla kanjani wena uvuna manga akukho okulungiswa kwesenzo sakho wentombazane Intombazane. ulamla Yazi iyekani ukudla izintombi zabantu ntsheliwe ukuthi ish that's the most dangerous thing ever. Ungayeke ukuthi kutshelile umuntu ukuthi nginomuntu but cela sincinzane wena uthi hayi ngesibanje nesibanjwe. Yiwe. Nizobanjwa. alikhiqilela ikhosi emhlanje nizobanjwa. bethi ayikho iphunga yehlathi Nizobanjwa. And masubanjiwe bese yazi maningi ama cases
uyasizwa uyayenza lento ngoba Uyayibuka nje le mpahla, uyayenza leyo nto iyeke leyo. lento lenzayo uyeke lento yenza nalo mfana lo nizobanjwa izokubamba indoda yakho Uzobani? nizobanjwa Unye po. iye Umuntu athi hayi no hayi. Kuthiwa sesilele leso silima sakho. wena mfethu Uzothi mawuphuma kusasa uthi uyapi? Hayi ngizothi ngiemon. hey iyeke leyo ngqondo Thathe lo 1 hour lo hamba kuyobhukha 1 hour 200. iyeke leyo ngqondo Abafazi babantu bazokubulala. Imfethu asibaningi abantu abanjani asebeshonile ngenxa ye sex. ayi Yazi baningi kanjani abantu asebeshonile ngenxa nje ye sex. Iyodwa ubuvusi. Baningi abantu asebeshonile ngenxa phela ye sex. iseso Ngenxa nje ukuthi umuntu uhlula ukubamba ama feelings akhe. phela Okunje ufuna uhlula ukucontrol imizwa yakho and uyofa. asho nokulungile mfethu asibaleke Let's learn. cameraman sky is the limit show them the sky